Amahubo 124. Uma uJehova ebengenathi, makasho njalo manje u-Israyeli. Uma uJehova ebengenathi, lapho abantu besivukela, ngabe sebesigwinyile. Ekuvutheni kolaka lwabo kithina, amanzi ngabe asewele phezu kwethu. Kudlule isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Makabongwe uJehova, ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibe lwaphukile, thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni likaJehova, owenzile izulu nomhlaba.